Asibulele pasane kuchaza amaphupho. Le namba isenza ukuyimemba noma ngiyela. Ngithani sibonge kubantu abamamemba echannel bawu-50 njengamanje futhi sina 50 people uvelu lo msebenzi wenzayo. Kulula kandondela inibusisa nabanye abantu bangajoyina. Le namba isenza ukuyanikela noma kuyimemba. So ngo-9 ka-5 WhatsApp yamfonela Monday to Friday kuphela. Noma uyisele umntumi uphupha isicelo sami ukuthi ngiyaqoka manje siqashwile akabingelela akacela kanze ukuthi ayikho into elahlekayo kumuntu uma ebingelela noma ecela. Uma ucela noma ubingelela usuke ukhombisa ukuthi ukhuluma nomuntu awukhulumi nerobot, ukhuluma nomuntu ofanele ikulalele kuphendula. Yabo. So you may dream of yourself wearing or seeing your shoes torn apart or tortured. Or depends where is tortured or tattered, tortured or torn. Gobe masijabulile sigugile. Lokho number 1 ngokujwayelekile ngoba ubucashi lokuphawu uma zidabukile ngoba lokho singenzeka uzobhekana isikhathi esibi esinzima nesokuphazamiseka kwempilo nezinhlelo zempilo noma kwezinhlelo zakho emkhakheni wakho. Futhi impilo izongahambi kahle noma izinto zizongahambi kahle. Joshua 9:5 nekathi lesigugileyo eziciciyelweyo zisezinyaweni zabo embethe nezingubo ezigugileyo isinkwa somphako wabo sasomile sikhundile. Khombisa inhlupheko nokusulela ukusokona. Number 2 kwesinye isikhathi-ke uma ubhicathi kuwuphawu uma zidabukile. Lokhu ngabe kusho ukuthi kungenzeka uzolulazeka, uzohlazeka, uzoshambalazeka ngenxa yey'nkinga izinkinga ozokuba nazo nomuntu wakho ebulaneni ngoba okungenzeka akasakulungele ukuba nawe manje. Kunamaphuthanyana awenzayo futhi angase akushiye ngaba ngenxa yesichitho sethomo noma ngenxa yezinye iy'nkinga. 3 kuyenzeka ukuthi umuphupho icathi ubophawu uma zidabukile solusho-ke kungenzeka umuntu ozophoxeka ngenxa yokuphazamiseka kohambo lwakho okanye ukuphazamiseka komklamo wakho noma ukuphazamiseka komsebenzi wakho. Sewakhuluka esibheke kakhulu.